Igama lami uSinenhlanhla Khuzwayo, ngisuka le eMtuba. UNembezo uyangishaya ngoba i-boyfriend yami ayikalazi namanje iqiniso lokuthi ngangena kanjani emsebenzini. Usebenza kanzima kabi la ngiyi-security ungondlisa ingane uthi akuyona yami. Cha sithanda sami, ngenzeka ukuthi eyakho, anginayo isho ukuthi eyakho noma ngayithola ngalolu suku. Uyangidakelwa lo mfana nje unobusharimu nje umbuka lo mfana. Ngoba wena ozongitshela ukuthi unomuntu wami. Imake webhodi imake indaba eze kuwena. Uze kuyivumani film uzodinga usizo uthi kunento emphethe kabi. Inento emphethe kabi kakhulu and uhleze efuna ukukutshela yona but uyasaba because akuyona into elula. Amafilimu wona lawo ngiyamazi. Ngibingelele babukeli bevumani film. Lo khulumayo ke uvumani wale kwamhlabela ingane. Awusuka nini madoda? Kwakhubalo nimbiwe egcekeni. Kodwa ke ngikho lapho. Sinosisi la namhlanje osivakashele ngoba nihlezi nazi ke ukuthi inkinga ayiningi kulomhlaba babukele. Ngizothi nje kumnika ayichaze azisho ukuthi yini inkinga yakhe namhlanje ufisa ukuthi simsize ngani sibone ukuthi siphethe kuba yini. Babukeli sizothandaza ke manje sicela uNkulunkulu ukuthi abe nathi singavala amehlo kancane nje my sister. Ngegazi la Jesu ngegama la Jesu. Baba uNkulunkulu siyabonga Nkosi ukuba sihlangene na kulesikhathi ukuthanda kwakho Nkosi. Hayi ngoba sihlakaniphile ngaphambi kobuso bakho Jehova. Sithi ababukayo Nkosi benze Nkosi konke abakufisayo kulunge nathi ngoba sila na Jehova makube nesiphethe esihle ngegazi ngegama lakho in Jesus name amen. My sister ngizothi ngikukunika nje usho namhlanje ukuthi yini ofuna ukuthi sikusize ngayo ungasabi nje hayi ababukeli uzoyikhulumela nje beze ukuthi yini namhlanje ufuna ukuthi sikusize ngayo. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami uSinenhlanhla Khuzwayo, ngisuka le eMtuba. Ngize la ukuzocela ukusizwa ubudvukane lana. Ngicela ukuthi bangisize ngeqiniso kumele i-boyfriend yami lazi mayelana nendlela engangena ngayo emsebenzini. Kahle into eyenzeka bengidinga umsebenzi ngo-2023 ngihlala naye i-boyfriend yami so bengasebenzi besimbi ngempela isimo nje bekubuhlungu because bengidependele kuyena. So ngathi ngiyazama ke ukufuna umsebenzi bangibiza for interview. Ngaya kulelo build abangibizela kulona ngitshe ukuthi vele ngiyowenza interview. Mangifika lapho ngathathwa omunye nje ubhuti nje oyiNdiya. Wafike wathi angize for interview. Sanyuka saya kwenye floor. La afika khona angithatha wangenisa kwelinye igumbi elinombhede. Ngaxake ukuthi kanjani ngoba phela ngizoshaya interview lana. Hayi ngibuze ukuthi i-interview yenziwa kanjani kanti la ekhaya. Athi hayi sisiyona le interview indlela sishaya ngayo interview lana. Wasechaza ke ukuthi kushuthi kumele ngilale naye ukuze ngithole umsebenzi and wangithembisa ukuthi ngizothola isikhundla esikhulu. So ngoba nganganayo ichoice ngavuma noma kubhlungu kunjalo ngavuma. Kwenzeka ngayisola kodwa ngasebenza kwamnandi kodwa kungemnandi kumina ngalendlela ngoba umholo wona ubumuhle impela ngihola kahle imali right yakhona kodwa uNembezo uyangishaya ngoba i-boyfriend yami ayikalazi namanje iqiniso lokuthi ngangena kanjani emsebenzini. Futhi abantu abaningi engisebenza nabo ngiyabazi bayangazi. So ngiye ngiphatheke kabi nje noma ngibabuka sixoxelana izinto ezenzeka nemsebenzini ngoba ke kusale lokho ukuthi mina ukuze ngithole umsebenzi ngalala neboss. So ngiyalidinga kakhulu usizo. Angazi kuzokwenzakalani, angazi i-boyfriend yami izozizwa kanjani ngalokho. Kodwa ngiyadinga ukuthi yazi iqiniso ngempela. Ngisho lokho ngoba kubhlungu ngempela. Since nama-colleague ami emsebenzini ahlezi nje enokunginaka ukuthi angijabulile ngoba wona ayafisa ukuba sesikhundleni sami ukuthi ngiyahola kakhulu.
futhi impilo yami imnandi. Kubona babuka ngathi imnandi ngoba nomholo engiwutholayo uyajabulisa impela, bayafisa nabo ukuthi babe seyicathulweni zami nje. Kodwa mina hlezi ngiwumuntu nje omuncu nje ongathokozeli konke lokho. Nomakhelwane hlezi bengibuka njengomuntu ohlinayo, ohlezi engajabulile, kube nzima nokubingelela. Kanti vele ngoba nje mina ngidlelwa yiyo yonke lento eyenzakala. Hayi ngoba mhlambe kuthiwa impilo yami ayikho right, right impela. Kodwa manje kubhlungu ngoba imfihlo le engiyigcinile isikhathi esingaka iyangidla. And since lo muntu engimfihlelayo ngihlala naye endlini, kubhlungu ngempela. Hey, my sister, mhlambe bekungaze kwafika mhlambe ukuthi ke mtshele ku boyfriend wakho, umuntu wakho lohlala naye endlini, mhlambe nokuthi mhlambe ungatshela oyedwa ke emsebenzini bekungakaze kufike. But Vumani, bengihlezi ngifisa ukumtshela kodwa akukho lula ngoba umuntu onolaka futhi unesikhwele kakhulu, angazi ukuthi angareact kanjani kulolu daba. Hlezi impela ngifisa ukumtshela kodwa kuba nzima ngoba vele kwayithina hlezi sixabana isikhathi esiningi, sixabanisa into ezincane. So lokhu kukhulu, angicabangi ukuthi angakuthatha kahle, angicabangi ukuthi kungayinto engamphatha kahle ngoba manje inkulu and sengimfihlela isikhathi eside. Hey ubabukeli, niyayizwela ukuthi lo mhlaba ukhohlakele kanjani. Ungangibona ngumvo wangibo uVumane, ngifisa ukuthi ngiyafisa ukufana noSibanibani, uhamba ngemoto enkulu, ngiyafisa ukuba uSibanibani namabhizinisi amangaka uthothi uthwele, omunye athi khona isacrifice owayenza kuze athole leyo nto leyo ke. Mina ngiyafisa, ngiyamjabulela sometimes yena akekho happy. Ngize ngiyibuze mhlambe nje usisi nje khona sebeke bamcela umsebenzi, wathi hawu sisi sicela usifaka phela emsebenzini nathi sisebenze njengawe, wawuthola kanjani? Ngeke ngingamlimazi lokho. Uma bembuza ukuthi wawuthola kanjani umsebenzi, ebeyazi kahle ukuthi iboss le iIndian yafuna ukulala naye ngenkani, yafika yamkhombisa umbhede. Manje awukazi usabe my sister ukuthi mhlambe after uqeda ukulala nalo iboss le eIndian mhlambe ingavela icross ungasawusaba ungasawuthola umsebenzi. But Vumane, kwafika lokho emcabangweni yami because konke lokho kwakwenzeka ngangakulindele. Kwayikhona nje ukuthi angitshengisa umbhede asefuna nokulala nami. Ngafita ngicabanga ukuthi nje ayidlaliwe ngami kwamsebenzi nje, indaba yayo ayikho kahle. Kodwa ke ngabona ukuthi yazi angibe nethemba elincane ngoba kona umsebenzi ngangiwudinga impela, ngangiwudinga and yayingekho into engizoyenza ngoba wawuthembisa futhi bangithembisa neholo elihle. So ngabona ukuthi angenze lento ngoba angisebenzi, ngiyangihleli nje na and kubhlungu ngoba ingane yami nje izoqala nesikole. So bekumele ngiyilungiselele ukuthi ithi ngene esikoleni ngibe sengi-right financially. So kwakumele ngempela ngiwuthathe lo msebenzi to any risk. Kahle ukusuka kwami ekhaya leMtuba ngasuka ngumuntu obizwe uyena uboyfriend wami ngenxa ukuthi bengasebenzi, but yena besebenza ke, and since bese kangilobolile but singakashadi, ufuna sizohlanganisa impilo nje ngalana sibone ukuthi senze njani. So ngafika ngahlala naye nje la eNewlands, khona iflat ebesiqashe kulona, uyena okhokha rent since mina bengingasebenzi. So ngize ngathola umsebenzi ke ngisi ngizama ukulekelela yena lapho ngoba naye bekukuningi bekwenza igrocer, irent nje, nami bengiqokiswa uyena nje, konke bekuyena. So kuko konke lokhu okwenzakalile bengithi nje ngizama ukusiza yena, ngilekelele yena la lokho akwenzayo because usengibambile sheme empilweni, sengenzelile okuningi futhi ngiyamthanda. Inkinga nje lokho sekwenzekile, angicabanga ukuthi kuyoyigcine i-relationship yethu, angicabanga ukuthi kuzomphatha kahle. Ngiyesaba impela futhi ukuthi ngagcina kwayona lo mshado sungasenzeki, kodwa ekusalayo iqiniso kumele ngilikhulume ngoba angifuni siqhubeke nomshado sibe nama secret. So bengicela nje usizo lokuthi angazi ngalolu daba lolu,
ukuthi uzocabangani noma thini ngiyobona ngaye kodwa ngiyesaba. Ngizozama futhi nami ukuthi ngikhulume naye kahle ngalolu daba ngim-understandise noma ngingazi nje ukuthi uzo-understanda ngoba impela into eyenzeka bandla. Ayikho yinhle impela. Angeke ayithathe kahle, angifuni uqamba amanga. And since umuntu obenami sonke lesikhathi, angicabangi ukuthi uzokuthatha kahle lokho. Ngathi uzodinwa impela nje. Angeke nje angixolele for lokho. Mhlambe mayengixolela kuzothatha isikhathi. But I'm willing ukuthi ngimtshele iqiniso lonke. Ubabukeli niyayizwela ukuthi lo mhlaba ukhohlakele kanjani nonakele. Imagine umuntu wesifazane uyofuna umsebenzi ngoba ethi ufuna ukulekelela umuntu wakhe wesilisa. But still afika athole isikhubekiso phambili ngoba isilingo lesi. Isilingo umuntu wesifazane owupartner wakhe ubafo bethi uyasiza ngokuthi naye ayothola umsebenzi khona ezomitha halfway yabo. But then ke kusho ukuthi la aya khona wabe isikhubekisa indlela yakhe. Lo mhlaba ukhohlakela. Okubuhlungu kakhulu kulokho ukuthi emva ukuthi ngitholile umsebenzi ngakwenza kumele ngikwenze. Ngakhulelwa la ingaba nganasho khona ukuthi umuntu wami ubaba wengane noma uyena uboss loyo. And nayo yaphuma nje impela ingathi isanhlotshana nje nabantu kuyimanje basayibuza nje bangibuza lapha nalapha ukuthi hawu le ngane yakho kwenzakalani. And nalokho bengifuna kwazi ukuze sizokwazi ukuthi senze njani, senza DNA test noma senzani ngoba ngempela nami anginaso isiqiniseko sokuthi ingane le esibili encane eyakhe noma mhlambe ngayithola ngalolo suku le interview. So benginesifiso sokuthi alazi lonke iqiniso linjengoba linjalo ngoba yonke lento ifaka ngisho izingane esinazo ngoba eyokuqala eyami naye kodwa lesibili anginaso isiqiniseko ngempela ukuthi ngabe ngayithola ngalolu wasuku yini noma eyakhe ngoba kwenzeka ngokusheshsha nje ngakhulelwa nje emva kwaleyo nyanga nje ngayithola ngikhulelwe sengino 4 months. Ngathuka impela kodwa yena wahlale umuntu owaziyo ukuthi ingane yakhe and lengane le eyomfana manje kubhlungu ngoba ngizoyidukisa kanti akusiye yakhe kanti yena uyindoda yamasiko. Manje ngiyasaba ngempela okungenzeka kumina nengane yami. Ya kunjalo nje Bhutvumani kunjalo nje impela. My sister manje ke awusabi ukuthi namhlanje ngoba kumele alazi leliqiniso noma kwazi konke lokho okuphatha kabi awusabi ukuthi mhlambe uzophatheka kabi mhlambe abone ngazi ukuthi mhlambe umuntu ongathembekile noma mhlambe wena sonke lesikhathi bumyuza. Nginovalo Bhutvukani nginovalo olukhulu ngoba yonke lento ngiyazi kahle ukuthi ngeke yehle kahle kuyena. Vele uzoba ngathi ngimenza isilima sonke lesikhathi. Uzothatha as if bengimdlala vele. And since sesinengane ezimbili naye nginganaso isiqiniseko sale enye ukuthi yakhe uzomana acabange nje ukuthi nale yokuqala mhlambe ngamenza isilima kusiyone yakhe. Nginovalo kakhulu ukuthi kuzoyenzakalani ngobudlelwane bethu sobabili nezingane esinazo. Babukeli niyayizwela ukuthi kunzima kakhulu kunzima and lesimo lesimuntu uyasibheka uyayithatha uyifake enyaweni zikasisi umuntu wesilisa uyithatha uyifake enyaweni zikamyeni wakhe uyabona ukuthi ngempela kuwena ungenze njani subhekana nalesi simo lesi but ke ayikho into esizoyenza usisi ukuthi simsize aqhubeke nempilo umyeni wakhe alazi iqiniso. Babukeli izwe likhohlakele lonakele kakhulu. My sister mhlambe ungangitshela nje Makhuzwayo like injani relationship kubo kwa boyfriend nawe unazi ihlobo? Yebo bakhona abantu bakubo uma wakhe nje umuntu engizwana naye kakhulu uhlezi nje ngicheck bandla akanankinga nami. Inkinga nje udade wabo umuntu wami lo about 2
abangizwile nje Nkosi yami, selokhu nje mangicabanga ngasaqala ukuthandana singabi nayo ngisho nale kuqala ingane. Babelokho nje banolokho nje ukuthi ngizele imali kabhuti wabo angimthandi. Bahlezi nje benalokho nje bengistalk nako WhatsApp nako Facebook. Behlezi benalokho nje cause ukuze ngibone impela ukuthi abangifuni bezisholo bona ngabona efonini kamuntu wami lo eyibekile nje ngafike ngayivula ngoba ngiyazi nepassword yayo. Ngavula ngabuka WhatsApp omunye osisi wakhe ethi mina ngifuna ukudla imali yakhe ngizela imali yakhe njengoba sengimuva naye nje sengizodla imali yakhe. So ilokho nje akukho kutheni futhi angaze ngibe nenkinga nabo ngoba behlezi nje benjalo Nkosi yami abangizwile kahle kodwa ngiyengijabulele khona ukuthi okungcono umamezala wami siyazwana naye. So ayikho nje inkinga etheni. So nasemsebenzini nje angihleli kahle akusebenzeki kahle ngoba lo bhuti weNdiya owalala nami ngalesa sikhathi ngishaya interview akabukeki kahle. Angikwazi ukumela ukubukana naye sonke isikhathi mangisemsebenzini ngoba uthi noma efika eofficeini lami ezo-check indaba umsebenzi uthi uhamba kanjani. Mina nginalokho kusaba ukuthi mhlawumbe angaphinde futhi mhlawumbe asenze le nto athi asiyenze ekuqaleni. Manje njalo nje hlezi ngumuntu emotional emsebenzini nje mengangabonana naye nje noma ikephi emsebenzini. Hlezi ngizovedana nje ngivalele eofficeini lami noma nje bangibona abantu ngibaleka nje ngiyongena noma isetoilet ngikhale kahle khona ngiphuma amehlo sebovu ke bangibuze ama colleagues ami ukuthi kwenze njani ngiyoqamba amanga ngithi nginenkinga ekhaya kwesinye isikhathi ngithi hayi ngiright nje ngisho lokho engangisiza leso sikhathi kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi kubhlungu ngaphakathi ngoba angikwazi ukubukana nalela ndiya lelana and ngisebenza kabuhlungu lona li right ngoba emva kalokho aliphindanga libe nalokho ukuthi mhlambe liphinde libuyise le yanto leya kodwa mina ukulibona kwami kubuye yonke into ngalendlela ukuthi hlezi ngizoba umuntu okhalayo emsebenzini hlezi kwamina ngifuna nje ukuthi kwawusuku liphele nje akusebenzeki kahle and sengine habit entsha manje ukuthi ngihlezi ngizokhohlwa izinto eziningi emsebenzini nama client angisawa treat ngendlela ekahle ngoba hlezi ezongifica ngi-emotional nje ngingekho right emoyeni. Hey babukeli usathane usebenzisa umuntu ukuze asebenze la emhlabeni. Awucabange nje usuyamnika kumsebenzi usuyamkhombisa umbhede uyafika uzomchecka uyiboss yakhe kodwa wazi kahle kamhlophe ukuthi yini eyenzeka manje mhlambe emva ukuthi esekuqashila ayikho into mhlambe enye into ekayawayisho ukuthi hey manje ke ngiyafisa phela sike sithi ukuphinda yazi mangikubuka nje yazi ngivele ngikhumbule ngalolu suku lokuqala ngikuqasha akazi mhlambe ayisho leyo nto noma mhlambe ayikuthole sekubuka ngenye indlela esmile mhlambe abekho abanye mhlambe wabenza lento noma into osuke wayizwa nakancane. Empeleni bhuti yena akakaze asho lutho nami futhi angaze ngimnikeze chance yokuthi akhulume nami into ethini ngoba hlezi ngimbalekela nje la khona yena kuzokhuluma leyo nto yomsebenzi esikhulumayo ngimbalekela kodwa esengakuqaphelo ihlo lakhe nje lisenakho lokho ukuthi ngoba wakwalala nami ngazi ukuthi usafisa kodwa ngihlezi ngizama ngakho konke ukuthi ngikubalekele lokho and angifuni ukuthi azafike futhi lapho and kwamanye ama colleagues ami awazasho lutho mhlawumbe loludaba ingakho nami ngisaba nokusho kubona ukuthi kwenzakalani kumina ngoba nabakaze basho mhlawumbe istory sithi asicishe sifane nesami bona abantu engasi bawuthola nje umsebenzi kahle ngendlela. But manje into ebhlungu kakhulu engilana ukuthi ngemuva ukuthi indiya leli selilale nami sengutholile umsebenzi ke ngisengiqala nje ngisebenza nje kule nsuku zokuqala nje ngisebenza
kunomama lapho oyicleaner nje ngicathi bathi mabesho kudala nje waba laphaya usewumsebenzi wakhona omdala nje. Wahlangana nami nje kwi-passage wangibiza wathi ntombazanyana ayibo ungiqaphele boleli ndiya leli liyingozi nje abantu besimame babaZulu liyabathanda nje lidlala ngabo uqaphele ntombazane. Lokho kwangithusa ngoba vele kumina kwasekwenzekile lokho kwenzeka and kwangiphatha kabi kakhulu ukuthi kushuthi kahle kahle leli ndiya lijwayele lento eliyenzayo. Kwangicacisela nokuthi kahle kahle kushuthi bengaqala ukuyenza kumina and kushuthi usazoyenza. And okunye kungiphatha kabi okungisebenzisa kabi futhi kuleya ndawo ukuthi amanye amandiya la sesebenza nawo laphaya boss amakhulu laphaya ajwayele ukuthi noma ehleli ema-ofisini awo ehlangene lapho thothi ngizodlula noma ngifike ngizobuza something bahleke nje ngendlela engayiqondi kahle noma bakhulumele phansi into engayizwa kahle ngize ngicabanga ukuthi mhlambe leli ndiya liyabatshela noma labatshela ngesakwenza noma mhlambe angazi kodwa nje lokho bekungiphatha kabi ngoba kushuthi beyaziwe into engayenza kahle kahle. And kwangiphatha kabi ukuthi izogcina kephi bazoyikhuluma ifike kubani. Ingakho njengamanje ngifuna umuntu wami akwazi konke lokho kwenzeka kumina. Hewu siswami uNkulunkulu muhle uzowethula umthwalo nomuntu wakho uzokwazi namhlanje. Manje awusho siswami yini oyiduduze ngayo ngaphambi kokuthi sifonele umuntu wakho manje. Yini uyiduduze ngayo ukuthi hayi noma kwenzekile lokho ngizoqina because of ngifuna ukuthenga imoto. Ngizoqina because of mhlambe ngifuna ukuthenga ibhanoyi. Yini eyenza ukuthi uqhubeke usebenze ube strong la ukhona? But into engenza ngiqhubeke ngisebenze laphayana ingoba since ngawuthola lo msebenzi ngiyakwazi ukuzimanage nasekhaya futhi ngiyakwazi ukubasiza kakhulu because nginosisi wami nje obeqeda umatric nje ube busy efunana nendaba zesikole ngimsiza lapho nalapho sezewasithola uma nasekhaya hlezi ngikwazi ukumsendela imali yokudla nalokho akudingile futhi nengane enginayo iyakwazi ukuphila esikolweni ifunde kahle nale encane futhi ayiswele lutho Nkosi yami ngiyakwazi nje ukuba manager bonke emndenini wami. Ilokho nje ngingiduduze ngakho ukuthi okungcono balala bedlile kunokuthi ngihlale ngingasebenzi. Siyami. Umuntu wakho umuntu onjani unolaka uyakulalela noma akakulaleli ngoba enesikhwela? Umuntu olukhuni kakhulu unenkani omZulu so unenkani kakhulu. Uyathanda nje ukuthi kulalelwe yena isikhathi esiningi. Angazi nje yonke lento izayithatha kanjani ngoba nje ukanjalo nje ulo muntu onenkani ofuna nje kulalelwe yena yonke into afuna ukuyenza kumele yenzeke. So nje angazi kulolu daba lwami ukuthi ngizomisa kanjani ngempela. And futhi angicabanga ukuthi umuntu wakhe ngathula kanjalo after ezwe lento le. Awucabanga ukuthi mhlambe le ndiye enisebenza nalo ngingayithola mhlambe kube ungaphansi ongaphezulu kuphihle ama-glass ema-ofisini lifika mhlambe angisho ukuthi unesibhamu menaso mhlambe ayithole semzingela mawukuthi kanjani unenduku mhlambe akholela ukuthi nje ukholela ukuthi amzwise ubuhlungu mhlambe ayithole semnabisa. Yena umuntu onolaka impela ngiyacabanga ukuthi khona azokwenza okusalayo ngoba kuwo konke lokho uzolifuna indiya lona shem uzolifuna futhi uzofuna ukuhlangana nalo. Ongenzeka mhlawumbe abiza amaphoyisa ngazi noma alwise ngoba hayi bandla uphuma silwe wensizwa loyana. And lonke lokho kungiphatha kabi ngempela ngoba ngenzeka nami ngisasengiluza nalowo msebenzi njengamanje ngoba angaya kulona indiya afika libuze akhulume nalo ngalendlela ukuthi uzolwa nalo and uzolwisa okwangempela nje angifuni uqamba amanga kwamina nje ngisengcupheni njengamanje nami nje
angazi ngiyabikelwa nje ukuthi isimo sobe sinjani sesikhuluma ngalo daba. Babukeli singamoshi isikhathi manje isikhathi sokuthi sifonele othandiweyo wakho Makhuzwayo. Okumele ukulindele ukuthi uzoba ngakuwena and njengamanje simfonela akekho ongekadinwe meze ukuthi indlovukazi yakhe ihlukumezekile. Ongenzeka aqhubeke nawe ongenzeka angaqhubeki nawe. Yilokho konke kumele ukulindele ukufaka inhlizweni khona mase kwenzeka ngeke ukuhlukumeze but kumele ube strong wena. Kodwa khona okubalekile uselisoluwela lolwandle noma lubomvu. Ya ngiyathemba nami ukuthi izinto zizolunga from now on since iqiniso selizophuma and njengoba sezokwazi yonke into manje ngiyacabanga ukuthi naye uzocabanga ngenye indlela ayithathe ngenye indlela lento ukuthi understand isimo engibhekane naso and ngizothanda ukuthi ngimazise lonke iqiniso kungasali lutho. Ukuthi ke ngingazi ukuthi uzoreacta kanjani but ngiyathemba ukuthi uzo-understand angisekele like abe nami kulesi simo engibhekene naso la. Babukeli asingamoshi isikhathi kuthiwa isikhathi siyimali. Siswami uzofaka inamba la inamba yomuntu wakho then kuba ukuthi siyamfonela. Hey la airtime incane sothele ngala siyafona my sister uready. Yo angazi yazi butami ngesaba kodwa hayi asiqhubeke ready. Khuleka yonke into idaliwe la emhlabeni uNkulunkulu uyayazi ukuthi sodlula kanjani kuyona masingena kuyona. Ngizocela nje ungifayile inamba yakhe. Punch inamba yakhe. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela idlula la. 2 4 6 8 10. Kuba igama lakhe? Bhuti usizo. Khuleka. Babukeli yonke indlela idlula la mufike la kule show. Sizwe yonke indlela idlula la. Hello? Sawubona bhuti. Yebo kunjani? Siyaphila mfowethu uJesu Muhle. Yebo. Akusiza ngani bhuti? Bhuti la unomuntu wakho uMakhuzwayo sinenhlanhla angazi noma uyamazi. Uba wena ozongitshela ukuthi unomuntu wami. Awu ncike yami. Sila ngoba ngisho nginosinenhlanhla la uze kuyivumani film uzodinga usizo usikunento emphethe kabi. Inento emphethe kabi kakhulu and uhleze efuna ukukutshela yona but uyasaba cause akuyona into elula. Amafilimu wani wona lawo? Amafilimu wani wona lawo? Ngiyamazi. Bhuti. Ngiyamazi umuntu wami. Angile bhuti kodwa ngicela ukuthi umuntu wakho ngiyazi. Ngoba ngisho ukuthi usinenhlanhla la kunento ebhlungu emphathe kabi mhlawumbe uyakhumbula ukuthi khona umsebenzi agcine ngakuthola emva kokuba isimo besisimbi. Yeah so angazi noma ngamnikeza akutshela ukuthi yini le emphethe kabi ahleze efuna ukukutshela yona. Imake webhuti imake indaba eze kuwena. Nasikhwela umuntu. Bhuti ngicabanga ukuthi iyona ndlela ukuthi kube lula ukuthi akhulume nawe mengekho eduze nawe because sijole kubasiza abantu mebeze la kuyivumani film. Awumnike ngikhulume naye. Nkabi yami kodwa ke ngicela ungithembise baba ukuthi ngeke ungabi hard kuyena because kunzima mfowethu kunzima. Yabo. Sengizotshelwa yiwena ukuthi ngingabi njani kumuntu wami. Awumnike ifoni ngikhulume naye.
Yebo, sithanda sami njani? Ya mama. Ngafonelwa amadoda engingawazi nje angitshela ukuthi amafilimu amasimba endawo. Cha baby, ukuthi bengize kubhuti Vumane lana ngizocela usizo. Ukwazi wena ukuthi ukhulume nami manje yini? Ungixolele sithanda sami bengingazizwa ngi-free. Khuluma uthi wenze njani? Kunodaba lana engingakutshelanga lona ngenkathi ngibizelwe i-interview emsebenzini lo engawuthola. Ngazi ngikutshela kanjani lento and angazi ukuphatha kanjani but ngicela uhlise umoya bandla. Ngithe khuluma ngilalele. Kunento la eyenzeka ngenkathi ngibizelwe i-interview angani yakhumbula ukuthi ngaba umuntu ohambayo ngabuya ntambama. Ngiyakutshela ukuthi ngibambezelekile lapha beziningi izinto besisenza. Kahle kahle akubanga njalo. Ngabhekana nenkinga lana ukuthi kube njani inkinga yiplay. Ngicela ungilalele phela baby. Kahle kahle into eyenzeka laphayana ngafica omunye ubhuti weNdiya nje. So kakuyena kumele angenze interview. So angibizela kwenye floor nje enamagumbi okulala. Ngilalele. Enzima lento yazi engafuni ukuthi uyizwe kanjena kodwa wangitshela ukuthi ukuze ngithole umsebenzi kumele ngilale naye. Wenzeni? Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi kangiwudinga umsebenzi. Wawudinga umsebenzi walala naye? Sithanda sami uyazi nawe ukuthi bengingasebenzi and wena wedwa umuntu obelokhu engimele. Ngikhulumela amasimba wena uyezwa. Angisebenzini mina. Wawungabuyi ngani ubuye umtshela ukuthi amasimba la ngeke uze uyenze leyo nto. Kodwa sithanda sami uyazi ukuthi ekhaya mina babheke mina. Amasimba la. Shuthi ngakho nje angikuthinta ngalela uhambile ulokuthi ngikhathele ulala namandini. Cha sithanda sami ngangasinhloso yami. Kwakuyini? Awazi ukuthi umsebenzi mawungawutholi uyabuya uzohlala ekhaya. Sidle wona amazambane nophuthu la. Ngixolisa kakhulu ukuthi ngisengithembile nami ukuthi umsebenzi lo ngase ngiwutholile and njengoba wazi usisimo sami sasinjani ekhaya babheke mina and since ngawuthola sithanda sami lo msebenzi ekhaya bangcono ba right bayakwazi nokulala bedlile. Ngiyakwazi nami ukuba provide indlela engiba provide ngayo. Ngiyazi sithanda sami ubunginakekela kodwa ekhaya uba provide ngekhekhela. Cha sithanda sami kwenzeka ngalolu suku kuphela. Okokuqala la ngifonelwa amadoda athi nywenywe amafilimu amasimba yini. Yazini ngizocela sikhulume kahle ntambama lento le ngisasemsebenzini okwamanje. Ngisasuke kabi. Futhi ngiyabuya ukephi? Nginayo ubhuti lana sithanda sami bengizocela usizo nje kuphela ukuthi naye uzolala naye futhi. Cha nganginjalo. Ngoba wena mawufuna usizo uhamba ulala nje. Ngiyaxolisa. Awuqhubeke ngifuna ukwazi yonke into awuqhubeke ngizwe. Awuqhubeke. Kunolunye udaba sithanda sami angani uyakhumbula ukuthi indaba namhlanje wesine. Ngangenzani kodwa ngithola noSine. Ngangifunani kuwena? Zithini indaba? angithi
uyazi ukuthi emva kokuthi ngithole umsebenzi ngakhulelwa uboy angani uyakhumbula ukuthi kwenza fast kanjani, and ebengifuna ukwaziswa khona ukuthi anginayo isho ukuthi uboy owakho yini ngempela noma ngamthola ngosuku lolu interview. Yazi ngiyasho ukuthi uboy nje unomdiya nje ngingabazi. Yazi wena Sinewe uyangijwayela ngizokudubula ngiyakutshela. Cha, senda samcunga yenze into ngicela sikhulume kahle. Yabuya ayisekho mina into engizoyikhuluma nawe yezwa. Wezwa. Ngiyaxolisa senda sami ngiyacela ngicela yabuya ntambama. Thathe lela ndiya lakho uhambe nalo yezwa. Ngijwayela amasimba no2. Zokhuluma kahle ntambama uyanginyanyisa lo. Awuthi ngifuna ukuphuma la manje. Awusithanda sami ngiyacela bandla u-understand nami yonke lento lena ingihlukumezile emoyeni. I hope now ubone. Drop iphone. Ngithengiza lapho ungabusangifonela. Webafu. Bafu. But bengisacela mfowethu njengendoda uyazi ukuthi ezabantu besilisa. Ubani wena ozongitshela ukuthi njengendoda ngenze njani? Usungithathele inqumo wena noma usuyamudla nawe? Inkabi yami hayi mina ngilwe nawe yabo. Uba inkabi yakho. Bhuti angilwe nawe. Uba ubhuti wakho. Ngizalwa kini mina. But into engishoyo ukuthi wendoda ngithi mina ngizalwa kini ngumfowenu yini mina. Into engishoyo bafu ukuthi yehlisa umoya bafu. Ngeke ukusiza ukuthi unyuse umoya ngoba mu busy futhi unyuse umoya futhi umphushela ukuthi kushuthi ayathathwe India ufuna ukuthi athathwe India yini bafu. Ngiyanginyela nobabili nini. Nawe uma ufuna ukumthatha ungamthatha. Bafu kumele ukuthi umsupport umuntu wakho bafu yabo. Ube naye asimanje kunzima. No bafu no. Ngimsupport ngani? Be a man my brother. Buka wena nje ube naye umsekele uwazi ukuthi uright lento ingalokho imudla lapha emsebenzini ngoba uzofika adliwe yiyona aphinde edliwe. Awumnikeze ifoni. Wesne. Yebo. Ayisekho into engizoyikhuluma mina njengamanje uyazwa sokhuluma kahle ntambama. Ngiyabuya. Kodwa sithanda sami ngicela u-understand konke lokho kwenzeka kwangasinhloso yami. Uyazi nawe ngangiyofuna kanjani umsebenzi. Ngithe mina ngiyabuya okunye sesokukhuluma endlini. Angithandi ukuthi siloku esikhulume la emafonini. Kodwa ke ngiya-understand kodwa ngiyabuya. Ngiyabonga babe. Ngiyathemba sokukhuluma into yaphambili. Ngiyacela bandla ungangilwisi. Ngiyabuya. Sokhuluma kahle mangibuya endlini. Ungabe sangifonela nale ndoda lokho ngifonela la. Yebo. Kusebenza kanzima kabi la ngiyi-security ungondlisa ingane uthi akuyona yami. Cha sithanda sami ngenzeka ukuthi yakho anginayo isho ukuthi yakho noma ngayithola ngalo lwaso. Uyangidakelwa. Lo mfana nje unobusharimu nje umbuka lo mfana. Uyangidakelwa. Ngicela hlisa But yabo methu ya understand ngiyazi mina Sine methu ya understand khululeka. Ngeke akulwise ngiyeza ukuthi usakuthanda yabo ngizwa ngisho ekhuluma mase ngiya understand but manje uyavukuzeka ubaselela kakhulu mase uthi ingane awunayisho ukuthi eyakhe yini. Yeah, ngiyamuzwa nami ukuthi ucasukile and ucasuke ngempela. Ngoba icasukile nje kuyasho ukuthi usanesikhwele akekho ngeke avume phela uyazi ukuthi mekuvume ekudedela uzothola abanye noma futhi na India le mhlawumbe lisayibhekile ngawe. Hayi. Mina anginandaba neNdiya bengifuna nje ukulungisa lento nosizo ukuze izinto zethu zihambe kahle ngoba nami bese ngingasa act right my around like
bengasamina nje naye futhi bekuqaphela lokho ukuthi kubuhlungu kumchazela lonke iqiniso ngoba into ebiyimfihlo kahle kahle le kumina. But ngiyajabula manje ukuthi ekugcineni sengize ngakwazi ukumtshela noma ngisaba nje ukuthi yonke lento izosithatha isibeke kephi sina sobabili. Khulileka my sister mbukeli into esizoyenza kumele senze sure ukuthi sikhona ngoba ethi uyabuya manje kumele senze sure ukuthi sikhona yimina la nensizwa zethu ithimba lethu crew sobe sikhona yabo noma ke singaletha ama camera because lokho kuzomenza ukuthi abe mandla kakhulu abe nolaka yabo mhlawumbe akafuna ukubona nabantu ukuthi mhlawumbe udlelwe yindiya yabo. So khulileka wena siswenza sure ukuthi usafe ngeke akuthinde ngeke akubeka isandla mbukeli siyakha la asibhidlizi inhloso yethu umuntu mefika la simsiza ukuthi silungise abantu bangagcina sebehubhana niyayazi lento bangagcina sebehubhana ngaleyo nto leyo yabo induku yamagwala babukeli siyabonga sisusine soyenza sure ukuthi usafe sambe nawe mungathindekanga nje kumele kukhulunywe nje yabo as umndeni yabo umndeni kumele wakhane kungabi khona omunye mhlambe ogcine sethola ukulima kungabi khona omunye othole esethola ukuthi alimazeke uyayibona leyo nto. Yebo ngiyabonga kakhulu noma ngingazi nje ukuthi isimo from lana sobe sikanjani kodwa ngiyabonga and ngizocela ukuthi mase siyakena amakhamera angabe bikho ngoba uzocasuka kakhulu angicabanga ukuthi angathanda ukuvela kumakhamera. Babukeli amen God is good usisi usafe nikhululeke nje konke sokuphatha la ezandleni socela ivene yodwa isiphelezele akhona engazothi besimhlasela amen.